Onosemakhaya uyazi sasesenza njani. Thumantumani yadume ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazweni embadla nhliziyo zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimbane. Kodwa kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ithithi umndeni. Ngalunywa inja ngaphethe enduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha. Siqoqula mdalo ohlele emeshali. Ngiyakubingelela namhlanje ake ngingasho ukuthi ngibingelela kuphi. Kodwa ke ake ngibingelele wena. Makhosi amakhulu, uyakuphila nyanga ngibukayo. Cashile. Hawu suka madoda. Yakuvuka inyanga madoda suka. Ya, sawubona. Yangufisela kona ukuthi umsebenzi wakho uvuleke kodwa hayi sosha. Afisa umsebenzi wakho uvuleke. Nawo monase uyangibuka kanti kodwa ngikhuluma kami. Kodwa ungibuke. Ya. Hey. Uyangibuka kodwa kusalayo. Ya, noma ungasuka uyocomment uthini. Ukhulume kambi ngami, but iqiniso lithi why are you following me? Why ungibuka? Mina uKhehlelezi sengishilo. Ya, mina sengishilo. Namhlanje ke ake sikhulumeni ngento ejulile la. Namhlanje sikhuluma ngobaba osuke weza uKhehlelezi. Uthi lo baba mayefika kimi ukhuluma enye indaba ebucayi ngathi yazi ngizoke ngenze le topic. Uthi lo baba Khehlelezi ngiboshiwe ngiphume ngaphandle ngebail indaba. Hey bangibuleleli attempted murder. Attempted murder ubuzama ukubulala uthi bengizama impela cha mfethu ngiyavuma kuwena bengizama leli cala liyabopha limbi kakhulu. Ubuzama ukubulala bani? Hey ngike ngazama ukubulala enye indoda ngoba manje umakoti wami unenkinga. Njalo umakoti wami ngimbamba esejola. Mangithi ngiyambuza yini wena? Uthi umakoti wami ngiweak. Amadoda mayike angishela. Angikwazi ukunqaba ngiyavuma. Manje ngendlela engimthanda ngayo nami umakoti wami kuvele ukuthi angilwe ngiqhamuka izandla. Yazi uthe mayisakhuluma kanjalo ngase ngithi lalela baba unenkinga ezincane nje. Number 1 udlisiwe. Ngizokutshela ama reason alo nto baba. 1 udlisiwe. Number 2 njengoba udlisiwe unecala futhi wena elimbi elilona eseliphazamisa idlozi la ngoba ithinto akuvumelekile ukubulala. NaseBhayibhelini ke leli esikholelwa kulona ke labhalwa umunye umuntu esingamazi nathi washiye ebhalile before ashone lo muntu ungabulali. Lo washiye ngoba yena hayi cha wayenza ihistory yakhe. Washiye esibhalile novel esingeke siyikhohle every Sunday siyakhumbuzana ngayo. Uthi ku-Exodus 20 ungabulali. Ungahaleli umfazi kamakhelwane wakho. Right. So baba lamacala akho maningi. Okokuqala baba into ofanele siyenze kumele sizame ukushaya icala lakho. Masishaya lecala. Into engizocela ukuthi ungenzele yona baba. Ungaphindi uyizame lento ukuthi uyobulala umuntu ngoba kunomuntu osibukayo njengamanje. Ngibuka userank, ngibuka usejele, ngibuka useflatini, ngibuka usemsebenzini. Khona ungahlala kuleso sihlalo ohleli kusona. Ungahlala kulowo mshado ohleli kuwona. Ungahlala nalowo mfazi womuntu ohleli naye. Ungahlala naleyo ndoda kodwa kusala ukuthi uhleli phezulu kwegazi. Gazi lo muntu liyakhuluma ezandleni. Umuntu ohleli phezulu kwegazi umuntu othatha into ngenkani. Noma ushaya sibhamu wenzani? Uthi ngiyinkabi mina akekho umuntu ongangishaya. Kodwa igazi lo muntu liyakhuluma. Elo muntu lela kulolela inkukhu. Into ithi bathakathi nezinyanga niyokubhujiswa. Ngoba kwakwazi ukuthi inyanga mayifika iyabulala. Yebo khona noma kuthiwa kuyenziwa siyakwenza igodlweni. Iqiniso lithi inyanga inalo icala. Inyanga ifika itshelwe kuthiwe yenza ukuthi ngenxa ukuthi ifuna imali. Kodwa mina ngizoyishintsha manje ngithi unecala ngoba ufika umbuzo umuntu uthi umbulalelani. Ebese yasho ukuthi uthatha umfazi wami. Usho ukuthi uyinyanga uhlula ku-advise ukuthi ngoba ethatha umfazi wakho mfethu asishaya isichitho. Masishaya isichitho bese sizama ukumbuyisa, sithatha isikhafulo simbuyise. Then bese sithatha umuthi ukuthi le ndoda siyishaye. Hayi ingafi. Ngoba phela lithi iBhayibheli ungawuhlukumeza umphefumulo, ungawuhlukumeza umzimba. Kodwa uzosiza umphefumulo ungawuthinti. Ninecala zinyanga enazi kahle ukuthi senabulala. Unecala. Eninyanga enjalo uyibona ngokuhlupheka. Ayifuneki leyo nto bafowethu izinyanga. Ngiyayikhuza leyo nto, ngiyayikhuza ngiyawuhlaba umkhosi ngiyawulawula. Uma usuqala ubulala useyona inyanga, usuyi witchcraft. Lokho nje akufuneki ngoba leyo ndodo oyibulalayo. Nanoma kuthiwa umthathile umfazi womuntu, leyo ndodo oyibulala abantwana bakhona bazondlobani. Leyo mfazi ombulawala unabantwana.
no gogo mbula unabazukulu so singayenzi leyo nto. Okokuqala umfazi mawumbona ukuthi uhambe evuma zonke kunemithi okufanele usondele kuthina njengezinyanga mawufika kuthina la bese sikwakhela imithi oyisebenzisayo oyigcaba phambili kuwena uyigcabe imbilaphini zakho njengendoda noma umuntu wesifazane mawunendoda oyibona ukuthi ivuma kwasani buya kithi la amakhwapha ngithi uyawazi ukuthi ahlale ejuluku umtsintsile wakho uhlala ujuluku fika nomngane wakho kithi la sikugcabe ngaphansi kwamakhapha siyogcaba emtsintsileni wakho bese sisuka lapho ungiphathele insila yendoda noma ungiphathele insila yamakoti noma ungaphatha iphenti lakhe noma ungaphatha impahla yakhe ngaphansi noma uphatha ini ubuye nawo la mawumbona ukuthi umakoti wakho uyamthanda kodwa inkinga yakhe umandla emadodeni noma umandla kubantu besifazane sondela sikugcabe masigcaba siyogcaba sithi thatha la imaphezulu kwendwangu emnyama ebese into impahla yakhe le yangaphansi ebese uyimaphezulu kwayo kodwa imene impahla emnyama awumbulali kodwa uyamvala ukuthi lo namadoda lo nabantu besifazane ngiyamhlukanisa nawo ngiyamvala ukuthi angaphindi aloko ethanda indaba yokuqoma bese siba nento la esiyisebenzayo into esiyisebenza kakhulu bese sithi thina wenziwa njani umuntu osejele oboshiwe ethi mina ngiboshiwe yebo icala ngiyalazi noma lonke icala ngilazi asikhumbuleni ke bafowethu ukuthi akuyena wonke umuntu ophethe umuntu wecala ngoba if sonke izinyanga besiwuphethe lo muntu okhipha abantu ejele ngaba yikho umuntu oboshiwe ngaba kekho ezinyangeni eziwu100 ezinazo abantu abaphethe umuntu wecala okhipha umuntu ejele straight abantu abo4 leyo nto futhi ikanjani na leyo nto kukhona into okumele siqale siyoklina idlozi lakho ukhona omunye umuntu ayacikeke ethi mayifika enyangeni inyanga ithi into yokuqala esiyenza siyogeza masiqeda kugeza bese siqala ke lapho siyasebenza bafowethu akuzona zonke izinyanga including myself akuthina sonke siphethe umuthi wokukhipha abantu ejele yes umuntu angaphuma ejele but mayisegwetshiwe akulula kumnandi kungcono umuntu mayisa attend icala but nako futhi mayisegwetshiwe sekudinga umuntu ozokwazi ukubekezela ngoba khona izinto futhi kuyofanele sisebenzisane nabantu bakini khona izinto esizisebenzisayo masizisebenzisa makube ekhaya kini akube nengulube mawuthi na ayikho ingulube khona asitholeke indle yengulube angifuni ukukhuluma igama lesizulu la etoilethele khona ingulube bese sithola leyo nto bese siyayisebenza nempahla yakho ukuze sibone ukuthi ngeke uqaqeke yini kodwa inkinga ukuthi abantu abaningi bahamba baphelele uthando mayithi inyanga hlala ufika uzothatha ukuthi bese sisuka lapho sibheka ukuthi umfazi kufanele yini ngemcuphe noma kufanele azacushwe umfazi uyacushwa mayiselotsholiwe nometha kuthiwa mase eshonile uyosale ehlala umntwana akunandaba uma isethe ngizothanda la kwamzozo ukhethile ukuthi uzobuya hamba akusebenzi lokho umfazi uyacushwa bafowethu inkomo zakuthi abantu besifazane indoda iyasetshenzwe qiniso yilelo nje ungabe usikhalela la uthi ubaba wakwakho ukushila sikhaleli sifuna umuntu osikhalela ube wena uthi wena busindisiwe nini ubuhamba uyothatha amanzi esontweni amanzi holy water yani ayahleni bo umuthi uyasetshenziswa uyadliwa bafowethu ngiyabonga qhubeka usubscribe kunama topic amnandi engiza nawo ungakhohlwa futhi ukuthi ungilandele lapha ku YouTube ungilandele ku Facebook nyanga yodumo mzo kanti ufone futhi enyambeli lezo uyibonayo i-call center yami ihlala ikhona ngiyasebenza Monday Tuesday Wednesday eThekwini uThursday ngisuke Cape Town number 30 Waterkanti ila ngitholakala khona ngiyanithanda uthando lika love nilale kahle ube nosuku olukahle ngiyabonga.